Kwakumnyama, yebo kwakumnyama. Lapho umuntu omnyama ehleze bumnyameni, ngempela ukukhanya kukude naye, intuthuko ingaziwa, imfundo ingaziwa. Kepha ngenxa yabaphethe izibane bakhanyisa, abaphethe izibane bakhanyisa, abaphethe izibane bakhanyisa. Namhlanje umhlaba uhlangene, abantu behlukene. Umuntu omnyama akafuni ukubona umuntu omnyama eyaphezulu, eyaphambili. Khumbulani ngesikhathi samandulo sibandlululwa abamhlophe. Ilapho saqhelulana khona sehlukaniswa. Ubabe nomame, usisi nobhuti balahlela kabezizwe. Yimani nibambane nibe imbumba, ningabandlululani ngokobuzwe nangobuhlanga, omunye akhombe omunye eswena, omunye avikele iso lakhe. Uma nithenenza njalo nolidlifa lelizwe nolubusa, bonke abonibuza nothi kulotshiwe ukuba kulesi sikhathi kobusa amadodana namadodakazi abantu. Kodwa uma nithena kholwa, nina nobizwa nomiswa nongeniswa nohlaliswa. Uma nifike eShayina, eGermany, eMelika, kodwa yangena i-Afrika madoda, ivele iGhana, Nigeria, South Africa, iBotswana, ingene iphelele i-Afrika madoda, ibambane ngezandla ivume ingoma eyodwa. Kuthiwe Africa, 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 Africa. Ngithe mina, kodwa uma nithena kholwa, makubizwa i-Afrika nosabela, noqheliswa imiqhele, nobizwa ngamaqhawe. Ngithe kodwa uma nithena kholwa, kodwa uma nithanga nakwenza lokhu, niyofa. Ulaka likamvela inqangi loba ngaphezu kwenu, noba yifa lensini nodabukisa. Kosala kukhonjwana ngani, kodwa kwenzekani e-Afrika? Zizwe zonke nsundu, hlanganani, bambanani, nibe yi-Afrika enye ebumbene.